There is never something that is as simple as life. One thing I understand about it is that it doesn't expect anyone to be great or the best. However, it expects everyone to try. And that is exactly what I am doing. Young boys and girls, let us not put pressure on ourselves. Because if you do that, you are gonna be prone to suicidal tendencies. Sanibonani balingani mabungu namatshishi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa amahlokohloko. Ubhalwe ngo-JJ Thwala no-EJ Mhlanga. Sizovula ekhasini lama-73. Siqhubeke nenkondlo yethu osihloko sayo sithi Ingqalabutho. Ibinza lesibili, umugqa we-14 emva kweshumi leminyaka. Mbongi ikhethe igama elithi emva elichaza lapho sekwedlule isikhathi esithile, okuyisikhathi esingakanani. Ake siqhubeke nokufunda, mhlawumbe sayithola impendulo. Imbongi yakhetha igama elithi kweshumi. Nansi impendulo yethu. Lesi yisikhathi esingangesibalo seminwe yonke yezandla ezimbili. Igama elithi kweshumi liqalisa ngesakhi esingukwe. Esakhiwe isakhi esingukwa okuyisakhi sesandiso esihlanganiswe negama elithi ishumi kwalumbana onkamisa. Kwavela isakhi esisha esingukwe esikhanyisa ubungako besikhathi. Imbongi yakhetha igama elithi leminyaka elinesakhi esingule okuyisakhi songumnini esiqhamisa ukuthi into ingekabani. La siphinde sithole isakhi esingumi esiqhamisa ubuningi baleyo minyaka. Iyishumi vele imbongi ibisishilo. Kanti uyini unyaka? Unyaka isikhathi esizinyanga eziyishumi-2. Umugqa we-15, inkondlo kaZulu yelanywa. Imbongi ikhethe isigejana samagama esithi inkondlo kaZulu ukuchaza iqoqo lezinkondlo lokuqala elabhalwa uBW Vilakazi. Imbongi yakhetha igama elithi yelanywa elakhiwe isakhi esinguye esiqhamisa inkathi edlule. Kanti igama elithi lanywa lijotshelelwe ngowa ogqamisa ukusetshenziswa kwempambosi yokwenziwa. Kusho ukuthi leli gama eqaleni belithi lama ngokusetshenziswa kwesijobelelo esinguwa. Ungwaqa ongu-M kulelo gama elithi lama waguquka waphenduka ungwaqa ongu-NY. Ake siboneke. Uyini umsebenzi wempambosi yokwenziwa? Ukugqamisa umqondo wokwenziwa. In English we call it a passive extension because there will be a doer, or rather the subject. In this case, the subject is BW Vilakazi. And an onlooker which does nothing but watches. Hence, this verbal extension is called a passive extension. Who is an onlooker here? It is Inkondlo kaZulu. Lo mugqa awunalo uphawu lokuloba ekugcineni, ngakho-ke uyinjambamente. Ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, umqondo ongenhla wehlela ngezansi. Asikakazubona ukuthi yimuphi umqondo owehlele ngezansi ngoba asiwufundanga umugqa olandelayo. Sizofunda umugqa we-16. Ilanywa amalezulu. Imbongi ikhethe igama elithi ilanywa ukugqamisa impambosi yokwenziwa.
enikeza umqondo wokwenziwa kothile. Igama elithi lanywa lichaza ukulandelwa ngenye ingane. Imbongi yakhetha igama elithi amalezulu ukuchaza iqoqo lesibili lezinkondlo ezaqoqelwa ndawonye ngu-B.W. Vilakazi. Amasu asetshenziswe yimbongi. Isu lokuqala, isenza samuntu. Amabili amaqoqo abhalwa ngu-B.W. Vilakazi anikezwe izimpawu zomuntu ophilayo ngoba kuthiwa ayizelamane. Isu lesibili, ukuxhumana okutshekile emagameni athi yelanywa, ilanywa, ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Kwesibili, ukugqamisa ikhono lokubhala izinkondlo nelokuzishicilela. In essence, B.W. Vilakazi saw a vacuum, hence he became a pioneer for modern poetry. What we had as Black people, as alluded to before, were traditional poems. Umugqa we-17, amalezulu akunika izimpiko. Imbongi ikhetha igama elithi amalezulu ukuchaza iqoqo lesibili lezinkondlo. Imbongi yakhetha igama elithi akunika ukuchaza ukupha. Imbongi yakhetha igama elithi izimpiko elisho isitho sezinyoni sokundiza. Kungani imbongi ikhethe amagama athi akunika izimpiko? Yingoba amalezulu amafu asesibhakabhakeni. Uyawubona yini umehluko phakathi kwalawo maqoqo amabili ka-B.W. Vilakazi? Uma ethi inkondlo kaZulu, he meant poems that belong to the Zulu clan or Zulu tribe. The caption of the title of the second anthology, Amalezulu, the concept of Zulu do not pertain to the tribe of the Zulus. It pertains to rain, imvula, izulu. Qhamukaphi izulu? Likhandwa yini? Amafu. Okay, ngalo mugqa imbongi ethi U-B.W. Vilakazi was climbing the ladder. The poet here is talking about upward mobility. He is talking about the fact that B.W. Vilakazi was gaining momentum. Ngamanye amazwi, imbongi ichaza inqubekela phambili. Ngakho nje imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa ukuxhumana okutshekile egameni elithi amalezulu. Ukugqamisa okulandelayo, okokuqala ukwakheka komgqumo omnandi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa inqubekela phambili. Umugqa wesishiyagalombili, wadlondlobala kwajabha izimfamona. Imbongi ikhethe igama elithi wadlondlobala eliqalisa ngesakhi esinguwa esiyinkathi edlule. Ukudlondlobala ukhula ngamandla. Imbongi yakhetha igama elithi kwajabha eliqalisa ngesakhi esingukwa isakhi sesandiso lesi. Igama elithi ukujabha lichaza ukudumazeka nokuphoxeka. Igama elithi izimfamona liyibizo ngqube lichaza abantu abanomhobholo abangabafisela abanye abantu okuhle. Umugqa we-19, zibona uqombola umango uqopha umlando. Imbongi ikhetha igama elithi zibona eliqalisa ngesakhi esinguzi esiqhamisa ubuningi, kanti igama elithi bona liqhamisa ukugxilisa amehlo entweni ethile. Imbongi yakhetha igama elithi uqombola ukuchaza ukwenyukela, ukuchaza ukukhuphuka. Imbongi yakhetha igama elithi umango ukuchaza umqansa. Imbongi yakhetha amagama athi uqopha umlando,
ukuchaza ukuba seqophelweni eliphezulu. Isu elisetshenziswe yimbongi injambamente kusukela emgqeni ka-15 kuye emgqeni ka-18 ugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, umqondo ongenhla wehlela ngezansi. Okwesithathu, umqondo owehlele ngezansi ilona othi u-B.W. Vilakazi, ingcweti, ungoti, uchwepheshe. Siyazi sonke kwezokubhalwa kwezinkondlo. Umugqa wama-20 sibongela umshini noleya, kumbe sibongela umshini noleya. Imbongi ikhetha igama elithi sibongela eliqalisa ngesakhi esingu-si ukugqamisa ubuningi. Igama elithi bongela lichaza ukuhalalisela. Umshini uyise kaBenedict, uleya unina kaBenedict. Umugqa wama-21 kwale noma bekucokofula noma kwale noma bekucokofula. Imbongi ikhethe igama elithi kwale, mhlawumbe lithi kwale ukuchaza ukungavumi ukuba wenze okuthile. Imbongi yakhetha igama elithi noma. In this context, for me, it means though. It is not an isihlanganiso, rather a conjunction. Imbongi yakhetha igama elithi bekucokofula ukuchaza ukubeka amabala, ukuchaza ukhomba amaphutha omuntu. Balingani bami nani bafundi, niyathandwa nisale kahle. Okwanamhlanje sizogcina lapha.